Asukume noMankosi ubencelisa umntwana wakhe osezumekile amlalise embhedeni wakhe. Umntwana usadidwe yilesi simanga sokuthi kanti uBhadabhada uzalwa ngumyeni wakhe uNtuli. Ajike phambi komnyango noMandlela asondele kuMankosi embambe izandla. Nakho okunye okusalayo lana sisi. Ngelanga evutha uthelekile lana egcekeni kwakho. Wayengiphoqile ukuthi ngimphelezele ezela ekhaya. Wezokushisa nomuziki edadewethu. Akhexe uMankosi obukuthelekile naye olokhu wezibhonqa lana phansi yekhala. Ayikho nje into ikhalayo mnakwethu ngoba nangelanga sibona uMankosi ezibeni. Wena wawungiphoqa ukuthi simshiye kanjalo adliwe izilwane zamanzi. Ungafuni nokuthi simsize. Kanhla leyo ke ngabuya ngazomkhipha. Nokuyilapho ngathola khona ukuthi wawusaphila Mankosi sisi. Acwabe izinyembezi uMankosi. Hewu. Kanti ngakudlelani lenengaka thelekile ekwenza nokuthi ungifune ngifile makhelwane wami. Aqhubeka uMandlela. Ngikhuluma nawe nje Mankosi. Kwamina uke wazama ukungibulala uthelekile emfuleni ngiyokha amanzi. Ngelanga engasuka lana nengaze ngakhohlwa nawo umchilo wami lana kuwena. Wangifica emfuleni, wangilwisa ethi ngingamtshela umhlongo ngalolu daba ngalemfihlo lena. Ngathi lapho ngithi ngizomtshela impela, wangicindezela emanzini ngahlulwa nawo ukuphefumula. Kusho ukuthi ke ngaquleka dadewethu. Ngifuna kube nguwe-ke ethelekile mina ukuthi ozomtshela umhlongo ngalolu daba. Bengingakamtsheli mina. Ngifuna umtshele nokuthi uke wazama nokungibulala uthi ugqiba leli ihlazo lakho. Bededelana izandla benoMankosi. Kodwa thelekile inhliziyo ekhohlakele kangaka kodwa thelekile yini kanti ngempela makhelwane. Asukume hambe ngezinyawo uthelekile. Hayi phela ke anizokungihlanganyela ke anizokuhlangana nje ngami lapha phambi nami ngikhona nasina nazibethela nje inkosi impela. Okokuqala wena Mankosi wagulisa ingane yami uBhadabhada umntanami wagula ngekhanda emveni kokubona wena ezibeni wenza lokho okwenza. Ambukisisa uMankosi uhleze yizwa kancane le ndaba kepha akakaza afike esiphethweni sayo uthelekile. Kwahle thelekile uthi ngamgulisa kanjani? Kwaneleke manje makhelwane wami. Kwanele nje ngalenhlamba. Ngamenzani kanti ngempela mina uBhadabhada? uMankosi lowo ebhekise kuthelekile. Wena ke wentombi kumele uchaze ukuthi yini lo awuyenze ezibeni le yahlanyisa ingane yami ngekhanda. Chaza ke. Adideke uMankosi aqinisekisa ukuthi akukho yena ake yakwenza ezibeni ngaphandle kokokha amanzi kanye nokuthandaza eduze naso isiziba. Ngaphandle ke kwaleli langa engasigcina ngithandaza emveni kwaloko angazi kwenzakalani ngaphaphama sekumnyama ngilele kulunqenqema lomfula ngaleso sikhathi ngangakakhulelwa ngisho owemvelo. Ukuthi wabonani kanti uBhadabhada ngempela? Kwakhona lokho nje wena Mankosi ukungenza isilimo. Uzokhuluma kanjani ngoba phela wadide kumqondo ngalo lelo langa umntanami washwabana nolimo njengoba namhlanje sekhuluma nje sengathi ugcwele igwinya enomlotho emlonyeni umntanami. Akaphathwa nangu engena nezicabha uBhadabhada. Mamala ekhaya sekukhona lo yamkhulu odlisana izinto ezibabayo nosikanayo ulinde wena. Sekufika inyanga elapha uBhadabhada kwathelekile. uMankosi kube nguye oshoqala ukuthi usekulangazelela ngempela ke manje ukuba khona ezwe lesi simanga sokuthi wayigulisa ngokwenzani ingane kaThelekile. Baphume bonke. Hula sangomabula konakele bishaya ngilale. Akuchithwa ngasikhathi ube ukufika uThelekile kwangenwa endlini yabinyanga seyikhipha imithi yayo yashunqisa lana endlini. Iyalele uBhadabhada ukuba guqe eduze kwale ngxube yemithi eshunqode engezini. Ibhonge kakhulu inyanga sangoma le kucace kukhona ekuboniswayo. Ibabuke bonke lana endlini inyanga. Khuluma nje ukhululeke wena xamxakile. Vele nomuntu wagulisa ingane yami akakude nje inhlobo njengamanje. Bathini? Wayenzani ingane yami bokhuluma wena? Enikini ikhanda inyanga ibayalela ukuthi ibone umntwana omncane ongakakwazi nokukhuluma unomkhango olihlaza ngaphansi kweyikhwapha lo mntwana. Hayibo, ingane yami phela leyo owemvelo. uMankosi ehlala kahle njengoba iqhubeka inyanga ibabaza amandla abekwe phezulu kwalo mntwana
nokuthi wakhandelwa kusobelo lesisiziba. Ukugula kukaBhadabhada kwadalwa ukubona kwakhiwa owemvelo. Ngesizathu sokuthi kufanele kugcine kuyimfihlo ukuzaleka kwakhe, imvelo yabe seyimphambanisa ikhanda uBhadabhada. Adideke uMaNkosi. Hayibo baba uqamxakile. Usho ukuthini mawuthi wakhandelwa ezibeni umntwana wami? Ihleka inyanga yenqabe yephethe ukuphumela obala nalokho yimfihlo kwayona engavumelekile ukukhuluma ngayo. Kunalokho inyanga iveza ukuthi umuntu ozolapha uBhadabhada nguye lo mntwana abakhuluma ngaye, owemvelo. Likuye ikhambi. Asukuma uthelekile vele uhilo nayile mithi eshunqalana endlini. Weqamxakile. Usho umntwana omncane ongakakwazi nokukhuluma. Hayibo, idla imbumbane lenyanga. Musa ukudlala ngathi lana wena xamxakile. Angazi noma wenza ihlaya yini ngokugula kwengane yami uBhadabhada. Engalashwa owemvelo kodwa. Iqoqa imithi yayo inyanga sangoma le ifake esikhwameni bese ixwayisa uthelekile ukuthi uma eselaphekile uBhadabhada kuzomela afunge phezu kwekhambi lika owemvelo ukuthi nanoma kunjani uyozangena egodini lokufa. Angeke nakancane akuxoxe lokakubona ezibeni ngoba uzothuma eselashiwe uzokukhumbula konke kunjengoba kunjalo kwenzeka. Isho lamazwi iphume ihamba basale bekhexile bonke la endlini. Uduma ikhanda kuMaNkosi usazama ukwetshisa leli lokuthi wakhulelwa ezibeni. Hayibo uNkulunkulu wami, kungabe ngakhuleliswa izilwane zamanzi yini kanti uma kuthiwa ngakhulelwa ezibeni? Athi uzama ukusukuma ngasukumeki azalekelelwe uMandlela ohlinayo uma kuhlangana amehlakhe nawathelekile. Imaki maNkosi sisi, imana nje kancane. Uthena kunelanga owawuthandaza ngale emveni kwalokho wazibona usuphapha masekumnyama. Awucabangi nje sisi ukuthi mhla emnqamula uMaNkosi ingishayisa ngovalo yonke lento. Yini eyenzeka ngalesi sikhathi engangisumekile Mandlela? Udungeke kakhulu umqondo lana kuye uMaNkosi umecabanga ukuthi emveni kwaleso sigameko waqala lapho wanezimpawu zokukhulelwa. Nokwahamba isikhathi wathola ukuthi impela ukhulelwe ebengakaze walala nendoda kwazise yayikade yahamba indoda yakhuntula ukubuyela eGoli. Abone kukuhle ukuqonda kwakhe eyozama ukuyicabanga nokuyicubungula kahle yonke lento okaNkosi umntwana. Hayibo, we maNkosi, wayophuma ngomnyango nje inkosi impela. Ushiya uBhadabhada ngemuva. Sihamba nawe ke ntombi. Kuthiwa le kwakho ikhambi lokulapha ingane yami. Ngifuna iphila lengane. Ebamba uBhadabhada ngesandla belandela uMaNkosi noMandlela. Nangu uMaNkosi ohamba uyadiyazela. Usesizwa uye uMandlela omxhakile ukude ngemcabango azawuthatha ujikijele nakumkhulu Vusi ikhaya Ntuli. Kodwa nomkhulu Vusi ikhaya kwakumele ngelanga sindawo nyasale sengichazele sengicacisela ngokuzaleka kuka owemvelo. Umcabango. Lo muzi unezindle eziningi zoguqa zithandaze zilandelene, ezinye ezingezansi nangasendla. Kuzoba udeda ngendlala wesibaya, utshani bukuhlaza kungathi bucweciwe. Izihlahla zihlobe ngezimbali ezimbalabale yehlukene, isibhakabhaka esingenalo ngisho nelilodwa ifu sihlotshiswe uthingo lwenkosazana olugqamile. Kwehlukile lana nesibhakabhaka sibukeka singekude enhloko, sihlaza sihle kungathi sipendiwe. Imfula igeleza amahle nahlanzekile amanzi lawa, izimpophoma zishwezo lethu ukuthula noxolo umsindo. Kujana kuzoba imfuyo, amahashi, izinkomo, izimbuzi konke kuyadla emadlelweni. Kuhle kule ndawo. Phansi kwesihlahla esikhulukazi lapho kuhlezi khona amakhehla nezalukwazi kunodaba olujolile abalixoxayo. Lisukume elilodwa ikhehla lime phakathi nendawo. Bontuli abahle njengobekiwe ukuba abe umbheki waleli khaya lakwaNtuli. Mina ngibona kufanele sisheshiswe izinhlelo zokubuyiswa kukaDumsane ukuba ezekhaya. Simdinga lana manje. Uma singavumelani kulelo kuzomele kube nendlela umakoti wethu maNkosi
esizomdudulela ngayo kumfo wabo kaDumsane iwele lakhe uMdumseni. Umkhulu uvusa ikhaya Ntuli. Bobo, mina ngiyala ukuthi abuye manje umfana. Asikaqedi inhlobo ukumlungiselela. Leyo ukuthi umakoti wethu simdudulele kuMdumseni. Ngiyibone iyinhle kakhulu ngoba vele uyobeqhuba umndeni nesibongo sakoNtuli. Kumele sizame ukubenza bathelelana amanzi, baxolelane. Isalukwazi esinekhanda elingqangqazelayo naso ngesakwaNtuli. Lana kukwelamathongo banomhlangano wosuku lokubuyiswa kukaNtuli. Abaningi lokhu bakubiza ukufa. Simemeza amanye amakhehla amatasa nokwakha indlu siwayalela ukuba mawame ukuqhubeka nalendlu. Ngeshwa awamnakanga kunaloko aqhubeka afaka amandla kakhulu kunakuqala. Nawo loguqa sithandaze abawakhayo awusekude ukubuphele sekushoda kancane kakhulu. Wona ke ngokaNtuli. Myeni wami buya, izinkinga zakho nomuzi zingaphezu kwamandla ami, kuyesinda kuyazwela, ngaphenduka usizi ezweni.